Alikho lishona lingenazo izalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kwelika Mthaniya utusa umsebenzi wamaphoyisa lifezekile lika Mdlokombane ngomntwana uSomcuba kanti kuvulwe isikole esisha eMkhambathini. Izindaba ze1KZN TV zifundelo Siyabonga wakaduma nenabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Undunankulu esifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi ukusebenza ngokuzikhandla kwamaphoyisa eholwa ukhomishana uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi kubuyisa ithemba kubatshali izimali okuyinto ezolekelela kuthuthuke umnotho kulesifundazwe. Undunankulu usho kanjena ngesikhathi iqhubeka ingqungquthela yokuheha abatshali izimali emkhakheni wezokuvakasha ebebanjelwe eThemba Venue eMpangeni. Undunankulu esifundazwe uThami Ntuli uthi siqala kubonakala imphumela emihle elandela ukuzikhandla kwamaphoyisa njengoba abatshali izimali sebekhombisa umdlandla ukufaka imali kulesifundazwe. KwaZulu-Natal were working quite very hard to bring a safer province, stable province. Our police in this province, they are highly commended. The leadership of Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi, together with the police, they are highly commended in our country. The work that the committee is now beginning to do to work quite closely with the police is bringing in the eyes of the investors a safer province. It's an assurance that whoever invests in KwaZulu-Natal will be not making a mistake, but will be investing to a prosperous future for his business or investment. Prime Director, the opportunities are too numerous to list. Khona manjalo, ukhomishana Mkhwanazi washayela ihlombe amaphoyisa ngokuqhubeka nomsebenzi oncomekayo noma kunezingqinamba eziphazamisa umsebenzi wabo. Executive to be able to act on it, both at the national level from what the president has announced in terms of the commission as well as parliament. We expect them to take action in order to help us to fight crime as police officers. However, we are continuing with our investigating work regardless of the challenges that we experience, and I'm sure we have seen of late some major arrests that has been effected as a result. So we're not going to stop. We're going to continue with that as police. So whatever the executive is doing, that is their responsibility. We focus on ours. Undunankulu uthi isifundazwe ehlalwe inselelo yokunyusa izinga kulomkhakha wezokuvakasha ubuyele ezingeni langaphambeleni. From a position of competitive advantage. In our vision for this province, tourism is more than just a sector of our economy. It is a powerful catalyst for inclusive growth. Before the global pandemic, before our borders became ineffective and crime became rampant, before looting, KwaZulu-Natal was a tourism powerhouse, welcoming over 7 million visitors annually. Mr. Kumbi, and generating tens of billions of rands, and we must go back to this. Now, Izindabeni ezi1KZN TV kubika uSiphamandla Gumede ngiseRichards Bay. Kumbulwe itshe likamntwana uSomcuba kaMqondana kaNobhongoza kaJama okumsebenzi owalokuthwa isilo samabandla uMdlokombane ngenxa yamagalelo kaMntwana uSomcuba awenze endlunkulu kaZulu. Lo mcimbi ububanjelwe endlini yasenjikini eMhlabane. Umntwana indaba yakhe Zulu wasenjikini uthi lona ngumsebenzi owalokuthwa isilo samabandla uMdlokombane. Usuku lwana namhlanje isilo sethu uMdlokombane sathi asakhela ukhokho wethu itshe Somcuba kaMqondane. Sesilakhileke lelitshe sahamba solubeka kwindlu lamithi yamakhosi yalibusisa lolu suku lwanamhlanje. Ingakho ke silapha kuba kuzokwembula lelitshe lomntwana. Indawo le yakithi yasenjikini yadliwa ngamabhulu. Kodwa ke kwasukuba khona iplaza elilodwa elibuyile. Sifakile ke udeclaim eminyangweni wezomhlaba. Sinaloke kodwa ithemba ukuthi isicelo sethu sokumukeleka nathi sibuye endaweni yokhokho bethu. Kanti umntwana uMboneni Zulu uchaza umntwana uSomcuba njengowayebalekile endlunkulu kaZulu. Umntwana uSomcuba ubengumntwana obalulekile noqavile endlunkulu. Umntwana wasenjikini kaMqondana kaNobhongoza kaJama
okukhulu ekushingoNyama ukuthi akwenzeke ukuthi waboshwa ngo1908 kanye neNgonyama uDinizulu waboshwa na umntwana uSomcuba njengabantu ababevukela umbuso wamangisi ejele laseNewcastle bangena ngo1908 baphuma ngo1910 bekhishwa uShwele iparole kaLouis Botha owaba uprime minister wokuqala umuntu nakulokuqala eNingizimu Afrika wenyunyana Union of South Africa. Khona manjalo somlando umntwana uZebulon wakwaMandlakazi ubese chaza ngeqhaza elabanje umntwana uSomcuba. Undana anobhongoza kaJama eNgonyama uJama abawanobamba lapha. Kodwa mangibona lokho abakwenzileyo namhlanje nangikhumbula mhla eNgonyama yembula itshele eNgonyama uDingana engwavuma. Yathi nonke lokho engibona ngikwenza la buyelana emakhaya yokwenza emakhaya. Ngiyakubonga kuba ngubone lokho ukuthi sekuyizithele lokho zasukela lapho zihlezi kuthina sasikhona siphila. Lendlu inomkhakha omkhulu kakhulu endlunkulu. Okokuqala nje yathathwa yafakwa lapha na kwindlovukazi uMthaniya. Wathi ukayayi lo ozalo nobhongoza. Waba ngumlobokazi walapha na kwindlovukazi uMthaniya. Kwayigama elaqina kakhulu ukuthi ibona bayophatha izingane zeNgonyama. Ubona ke mawubuka kumqondana ehlenyuka nenkosi nomntwana uMpande emvikela azawo bawuthatha isihlalo emaqonqo. Kubi kuthobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngisemhlabaneni. Ungqongqoshe wezemfundo KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka uthi uyaqhubeka nokufeza isethembiso asenza kwinkulumo yakhe yesabelomali sonyaka u2025-2026 nokuyilapha aqinisekisa ukuthi zonke izikole zesimene sekulungele uqhubeka nokufundisa. Hlomuka usho kanje ngesikhathi evula ngokusemthethweni isikole samabanga aphansi iPhangindawo Primary kwaNyavu eMkhambathini namuhla. Ungqongqoshe wezemfundo KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka uthi isikole samabanga aphansi iPhangindawo Primary yayingamagumbi amabili akhiwe ngezindlu zodaka basebekha kabusha komunye umhlaba njengoba beyivula ngokusemthethweni namuhla kwaNyavu kanti uphinde wanxusa nomphakathi ukuba usivikele lesikole. Sasingekho kanje ngoba ubona kahle la kwakhiwe khona abaningi babengabona ukuthi singakhiwa khona kodwa ngenxa yonjinela bethu okusho kona ukuthi imali yomnyango sisenza ngendlela right sisangathi nomphakathi ungasigada inqalasizinda ngoba uma kwakhiwa isikolo suke singakhelwa uhulumeni kodwa sakhelwa umphakathi umsebenzi womphakathi ukuthi usigade kakhulukazi khona necomputer lab la uma kukhona ama-computer kufanele atshontshwe kodwa kufanele umphakathi ukwazi ukuthi asiprotect ngoba uma uzobona isikole sikanjena emakhaya kusho kona ukuthi intuthuko ayigcini kuphela emadolobheni nasemalokishini. Abazali bathi bajabule ngokwenziwe ungqongqoshe futhi isikole siyaphasa. Very happy kakhulu ukubona ukuthi ungqongqoshe azongena ezonyathela avule iribhini lasePhangindawo including ukuthi nje kuzokwenziwa isiqiniseko sokuthi izingane zasePhangindawo ziyafunda ngoba ezemfundo la siqhamuke kakhulu ePhangindawo. Even mhlambe mawubonile kwi-briefing lapha i-passing rate yala ePhangindawo is very high and siqiniseko sokuthi ngaso sonke isikhathi akukho kuzoshoda ey'nganeni zethu esifundayo. Even uyibuka i-infrastructure around u-MEC nethimba lakho education basenzele an excellent job and we are trying by all means ukuthi senze sure ukuthi status quo siyasikhipha uqhubeke ukufunda nokufundisa kwenzeke kahle. uHlomuka uphinde wacacisa indaba yokulawulwa kwezimali zomnyango. Nathi njengomnyango uTreasury uke wasibhalela wathi ngenxa ukuthi ibudget yethu ayinkulu is limited because kwenzeka ama-cuts enzeka for the past 5 years. So kuzofuneka ukuthi uma kukhona ukuspenda kuma project or kuma program angayona i-conditional grant asikwazi ukuthi sibuye kubona sibachaze ukuthi ikhona ibudget noma yikho kodwa akusho lokho ukuthi ukufaka ngaphansi ka-administration kodwa is a control measures. A-control measures njengoba ngisho ukuthi akhona yonke indawo yingakho part of ma-control measures ukukhipha wona ama-practice notes ahleze khona ashoyo ukuthi enye ama-control measures
ukuthi icabinet ithathe i-decision. uHlomuka uthi kwabashaqa nabo ukuzwa ukuthi sibefakwe ngaphansi kweso lomlawuli. That's why nathi kwasishoka nje uma sesizwa into kanjalo. Kodwa we understand we're in politics, but we must not use education as a football of politics, because education into ebaluleke kakhulu. Kunabantwana fanele babe yikusasa. Kusasa kuphuma o-engineer, kuphuma ama-accountant, kuphuma bona ongqongqoshe, kuphuma ngisho umongameli. So we must work together to support a sector. You don't support MEC Hlomuga, but you support the sector. Ezindabeni zone KZN TV ngu-Ayanda Dube Nkwanyavu eMkhambathini. Ake sihlabene nalo ikhefu siyabuya futhi nezinye izindaba. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Kwelika Mthaniya utusa umsebenzi wamaphoyisa lifezekile likaMdlokombane ngomntwana usomcuba kanti kuvulwe isikole esisha eMkhambathini. Uphiko lwabesifazane kumaqembu ehlukene kulesifundazwe bathi ke iseyindi indlela okumele beyihambile ukuqhakambisa amagalelo abo nokuphakanyiselwa ezikhundleni eziphezulu. Laba besifazane baveze lokhu engxoxweni ababenazo neziko lezindaba ngenhloso yokubheka ukubungazwa kwenyanga besifazane njengoba iphothulwa kuleli sonto. Inyanga uAugust okuncwaba ngolimi lwesiZulu, inyanga la eNingizimu Afrika isikukhumbula abesifazane. Lolu suku lusuka ngomhla ka-9 ku-August ngo-1956 la khona abesifazane abalinganiselwa ku-20,000 bamashela ezindlini zombuso e-Union Building ePitoli bezokalisa ungahambisani neminye yemithetho yangesikhathi sobandlululo. Eminye yaloyo mthetho kwakuyimithetho yokuphathwa komazisi. Ngayo loyo mash kwasungula nesiqubulo esithi wathinta abafazi wathinta imbokodo. Iziko lezindaba njengoba kuphela iminyaka engu-69 kwenzeka le mash libe seliba nengxoxo ezihlukene nophiko labesifazane bamaqembu ahlukene kulesi sifundazwe ukubheka ibanga eselihanjwa besifazane kwezepolitiki esingabala ukubhekeleleka ngena esikhundleni nokubhekeleleka ekutheni lenyanga kanjani neholide layo usabalekile yini ukuthi kubungazwe kanye nokunye. Iqembu NFP ilona lodwa iqembu elinosihlalo umuntu wesifazane kulesi sifundazwe. Ekhuluma nezwi kulezindaba osihlalo walo uthi kusukela ekusunguleni kwalo umengameli wabo uZanele kaMagwaza Msibi kwakuwumuntu wesifazane, ngakho nabo basayibambe lapho ngwabakholwa ukuthi muningi umsebenzi owenziwa abesifazane esikhundleni abasuke bekhethelwe kuzona. Kubaluleke kakhulu ukubungazwa kwenyanga yabantu besifazane. Ngijabulile nje kakhulu lapha kwaZulu Natal ngoba ngibonile ukuthi sekungenile kuma stakeholders amaningi beubona amasonto, ondlunkulu, iminyango yenza imicimbi yabantu besifazane. Lokho nje siyakuncoma kakhulu njenge NFP ukuthi kuhle ukuthi sonke sihlanganise izandla ukuvezela abesifazane amathuba akhona ukuze baqhubeke nabo bazi ukuthi bangabamba iqhaza kungabi kwezepolitiki ebuholini obuhlukahlukeneyo kanye futhi nasemnothweni welizwe lethu bafunde ngamabhizinisi, bafunde ngeenhlangano ezimele ama NPO. So uma ngabe singaqhakambisi lokho siyazi ukuthi unyaka wonke kusuke abantu besifazane sibabeke phambili. Ngingakhuluma nje nangomnyango waka social development ukuthi kubalulekile kunane strategy engasilontsha sokudevelopa abesifazane integrated women development strategy ukuthi kube nomgomo esiulandelayo masikhuluma ngezokuthuthukiswa kwabesifazane. So kusabalulekile ngempela ukuthi lenyanga siyigubhe siqhakambise masingayeki. Owe-IFP Women's Brigade uthi iqembu labo liyakholelwa ubuholini babantu besifazane inqobo nje uma ekhona onamava adingakalayo. As long as umuntu wesifazane ekhona o-capable ukwenza lokho njengesikhathi nje esidlule umntwana waphinda angenwa ekuhlongozile ukuthi uZanele kaMagwaza Msibi uyena wayezophetha inhlangano. So which means i-IFP is capable of doing that. So there's nothing wrong about that, and it can happen at any time, at anywhere, as long as umuntu wesifazane o capable ekhona, then there's nothing wrong about that. Sikulungela ukuthi angaba khona
uma ekhona, but asikwazi ukuthi sikwenza for the sake ukuthi kuthiwa abantu besifazane kufanele babe kuma position sithathe umuntu okungeke zakwazi ukuphatha iqembu, because ukuphatha iqembu it's not like running your own house. Yayibona leyo nto usukuphetha abantu abahlukahlukene abanemiqondo ehlukahlukene. You have to have nje isibusiso sakho kokuqala nje ophuma naso, bese ke the anointing yokukhula kwakho ke ukukhula ukwazi like ukuphatha abantu, ngoba uma ngabe ukuthi awunaso isiphiwo sokuphatha abantu awukwazi ukuthatha umuntu ongakwazi ukuphatha abantu uthi uzophatha abantu. But if there is one umuntu wesifazane capable, yes, we will support lo muntu wesifazane. There is nothing wrong nangaphambili sekuwazameka ukuthi kwenzeke, but ke izinto zakhona zajika ngendlela ezajika ngayo. Usisho ANC Women's League uthi into limaza abantu besifazane kweyabo inhlangano ukungasekani bebodwa, uthi bona ko manje bakulungela ukuphakanyisela esikhundleni njengoba kubhekwe kwizingqongqothela. Inkinga yabantu besifazane le ngishoyo ukuthi asinikani support sisodwa. Sihlale sisho ukuthi uma namhlanje singavumelana siyabantu besifazane njengoba kuthiwa la KwaZulu-Natal kuzi conference i-top 5 ithina singayithatha yonke, ngoba ngisho emabranchini uma ubuka u70% noma u80% abantu besifazane abasuke bene membership okazi ukuthatha ama decision emabranchini. Ngisho ngabe sekuyovotwa kuvotelwa ama local government njengoba sibuka imayor kuvele kuba amadoda, uthola ukuthi mhlawumbe imayor abantu besifazane abawu2 komasipala mhlawumbe abawu5, ngilinganisela kweyami district nje komasipala abawu5. But sinemeya yodwa uMamkhuzwayo uMatozi obekhona uMamlindi, hayi zimshuka zayizomchitha ngenxa ukuthi thina abantu besifazane asikwazi nathi ukuthi senze njengomama baka 1956 singene emgwaqeni ukuthi cha akathe chithwa phela sibe sisibone izizathu achithelwa sona. OWEFF uthela iqembu liyakholelwa ekunikeni abesifazane ithuba. In the EFF, 50% of leadership in the EFF is women. When you go to parliament, when you go to legislatures, when you go to councils, 50%, if not more, are women. So I'm coming from that political party, which makes me proud to be the EFF women in leadership. Other political parties, they must also ensure that women are taking their role because they deserve it. We need to support each other. What is very important is that women must support each other. We know in the past we used not to support each other. If there is any issue regards to a woman, we are the first one to bash a woman. But because we are maturing as women in the society, in political parties, now it's our role to defend women, even in politics or anywhere or in society. And it's our task as women to protect each other. Ungubane kwengxoxo sibe nayo uthi abantu besifazane kuzomela baqonde ukuthi isifundazwe KwaZulu-Natal asingagcini ngoDr Nomsa Dube-Ncube ekungeneni esikhundleni sokuba undunankulu. Uthi abesifazane ababambane ngoba banawo amava. I-Action SA ingelinye lamaqembu asamasha kodwa ekusungulweni kwabo okwamanje linonobhala ongumuntu wesifazane uThozama Ngubane. Ingasho ukuthi siyabantu besifazane asisukumeni ngoba sikhona. Sinabantu besifazane abastrong eKZN. Kuzo zonke inhlaka eKZN uyababona emabhizinisini, uyababona kwipolitiki. So umbuzo wakho ubaleke kakhulu ukuthi sibambana kanjani ukuthi sivezane, sinikezane, sivulelane izinkundla ezabantu besifazane ukuze sizokwazi ukubonakala ukuthi sikhona. We need that recognition ukuthi amandla ethu asebenzise ngendlela right. Sivulelwe ispace sokuthi sikwazi ukuthatha lezi zinqumo efanele ithathwe naturally. Abantu besifazane abantu abakwaziyo ukuthi babuke inhlaka eziningi ngesikhathi sodwa bathathe izinqumo njengamanje we run households and ama households amaningi aranwa abantu besifazane. Okukhombisa khona ukuthi abantu besifazane banayo i-leadership. Abantu besifazane bayakwazi ukuthatha izinqumo zokukhulisa umnotho, zokukhulisa nokushintsha indlela yokuphila, zoku-influencer indlela yokukhuliswa kwabantwana i-youth yethu. So ukuthi yini evimbayo ukuthi singabonakala ukuthi ke ake sibekwe ezicongweni.
njengoba usho ukuthi umama noMusa Dube uyena kuphela oseke waba upremier into fase isukumele abantu besifazane sihlalele phansi asivuleni izinkundla sibe nama dialogue if needs be sibuke ukuthi inkinga kumaphi because inqumo ngokwevoti zithathwa yithini. ODA yephawula ngomehluko abesifazane abango-1956 nabamanje uthi ukhona umehluko kodwa usamncane kakhulu. Uke wakhuluma nge-change ukuthi abantu besifazane for these previous years difference namanje angazi noma ngizothi khona yini but kubukeka kancane there is change ekhona because sesiyakwazi ukuba in business ngaphandle kwabantu besilisa sikwazi ukuyimela siyakwazi ukukhulisa abantwana siyakwazi ukuba ama high positions leadership positions siyakwazi let me say siyakwazi ukuba kuma positions high siyakwazi namhlanje sekwaba khona amakhansela abantu besifazane years ago bekhona only abantu besilisa bekuthiwa nje makuthiwa umuntu ozoba ikhansela kukhethwa abantu besilisa so njengamanje sekwazi ukungena nabantu besifazane siyakwazi nokusiza ke overall because mina ngine-belief yokuthi uma uyimbokodo uma umuntu esifazane that way ithina sidlala i-role kakhulu even uma ucheck-a in surroundings uyabona ukuthi abantu abadlala i-role kakhulu abantu besifazane. OMK Party Women's League uthi into esalimaza abesifazane ucindezelwa abantu besilisa. Ngingasho ukuthi kuyahluka ngoba khumbula ukuthi thina sabantu besifazane siphinde sibe nengcindezi ye-society yokuthi umuntu wesifazane uhamba aqinela umuntu wesifazane akadlulele entweni ukuthi kepha nathi kumele sikhumbule phela ukuthi ezinye izinto zisebenza ekhaya ayisebenzi kwipolitiki ayisebenzi emsebenzini ayisebenzi ngaphandle. Ngeke ngiyocindezelwa ngaphandle umuntu wesilisa ngoba kwakhe umnomzana. Yebo ubaba kwami ngiyomhlonipha ngimthobele ekhaya yena kodwa masekiwa kwizinto zepolitiki nalezi ezinye izinto zasekuhlaleni zama-union nani kumele siveze sikhombisa ukuthi nathi siyakwazi ukuma ezwini lethu futhi siyakwazi ukukhulumela amalungelo abantu besifazane. Untshayintshaywe we-IFP Women's Brigade uthi isikhundla esikhona kusukela kumasipala kuya kuhulumeni muhle kakhulu umsebenzi owenziwa abesifazane uma nje benikezwe ithuba. Njengamanje nje sibhekile ukuthi wonke ama-department nakuthina la kwipolitiki awukho i-department umuntu wesifazane angaze akwazi ukuyibamba. Siyababona futhi mase beyibambile nampo umama kaMadlopha Mthetho abanakiwe nje o-agriculture uzwinga nawo ugijima nawo kakhulu so which means umuntu wesifazane nje umnikile umnyango hayi ugijima nawo akalala akaphumuli wenza sure ukuthi konke uyakuveza and wenza sure uyenzelela because umuntu osuke azi ukuthi ikhaya libhekwa kanjani umuntu osuke azi ukuthi isiso asinalibala asinayo inhlangano so kubalekile ukuthi abantu besifazane at the end nabo bagcine bebalanced ngendlela yakhona kodwa asizukukuforsa lokho sizoyeka isystem ukuthi iye kancane isebenza. Usisho ANC Women's League uthi lento yokushoda kwabantu besifazane esikhundleni kwenza kube nzima ngisho kumele kuthathwe izinqumo ezivulela bona amathuba. Bengafisa nje KwaZulu Natal onke ama-organization esisebenza nawo ukuthi bakwazi ukuthi kuma position abakuwona noma komasipala noma enhlanganweni zabo bakwazi ukusupportana beyabantu besifazane ngoba ngisho nje akusebenzeki noma singane portfolio yethu enhle kangakanani akusebenzeki abantu besifazane bancane mayifika le report izopresentwa kwi-council isuka izofica amadoda niba u3 emadodeni awu34 kufanele ba-accept your report because ama-official nisuke nithathe nawo ama-decision kule portfolio asuke sehleli njengama-official nina nihleli njengamakhansela nilethe i-report ezolwa nabantu abathile ema-ofisini ukuthi sifuna ukungena la siyabantu besifazane. Kuwona wonke amaqembu esikhulumisane nawo akuvezile ukuthi ukubungaza kwale nyanga
kusabalekile ngoba kusafundisa nezizukulwane esikhona njengamanje ngomlando weqhaza labantu besifazane elenze kangawo u1956. So goqa kanjalo-ke umbiko wethu ebesihlose ngawo ukugoqa inyanga yabantu besifazane, kodwa nisengaphinda nisilandele kwi-page lethu lika-Facebook elithi 1KZN TV News. Niphinde nibukele izindaba zethu kusukela ngomsombuluko kuze kushaye usuku langomgqibelo ngo-7 kuya ku7:30. Umbiko uTebogo Sibisi eseThekwini. Ake siphinde futhi sihlabene nalo elinye ikhefu, siyabuya nengosi ezomnotho kanjalo nezomdlalo. Ake siphinde sikubingelele sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu, nazi ihloko esifolosa ngazo namhlanje. Kwelika Mthaniya utusa umsebenzi wamaphoyisa lifezekile likaMdlokombane ngomntwana uSomcuba kanti kuvulwe isikole esisha eMkhambathini. Kuleli qophela ke singene sijule engosini ezomnotho. Irandi lakuleli libe 17.72 cent maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u23.92 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u20.67 cent maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu$3,411.64 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u$68.62 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Iqembu lezikaMagebhula iOrlando Pirates selimfisele okuhle kodwa uKatleho Otlatisa njengoba isihlukene inhloko nesixhande phakathi kwaleli qembu nalomdlali. Lo mdlalo oneminyaka engama-29 ubudala ubesanda ke ukubuya kwezikaMagebhula njengoba ebolekiswe kwiqembu leSekhukhune United njengoba ke esekhonjwa indlela. Lo mdlali uchithe izinyanga eziyisithupha zonke ebolekiswe kwiqembu leSekhukhune. Ake sisibhekene naso isibikezelo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama ndlela zimhlophe ngeziguqisi bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeza ke ithimba ngomsombuluko ngaso futhi isikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.